ngiyayikhetha inkosi enhle yasebuhleni. Amen. Siyabonga bancane ubaba ongithumayo ukuthi angichaze ukuthi kusetshenziswa ngethemba lethu. Amen. Ngiyawucela ngivesi libelinye. Angazi noma ngiyakwazi ukukhuluma noma ngikwazi. Abajazwa okhulu kangaka abajazwa ngiyabonga bangcwele ngingumntwana ngathunywa ethemba lethu ukuthi ngisebenze lo msebenzi esiwenza lapha nabafowethu nomalo nabo bonke abasebenzayo. Amen. Kodwa lemzuzu enginikwa wona ongethusa kakhulu ngiyafisa ukubonga nje ubabesho ukuthi kukhona abantu esaqala ukusebenza nabo ethemba lethu ngomhla ka4 kuJulayi kuze kube manje abakaze belale laba bantu kuneziteshi edlula sibathathe kizo zonke izinsuku. Hayi bangcwele angazi noma ngithi sekusethenziwe nethemba lethu angazi, kodwa ngiyabonga kakhulu nje sayidini lami kubantu engisebenza nabo ethemba lethu nakubantu abacela umnikelo emaceleni. Khona abantu abaningi abanikela ngomnikelo engwesabayo, kodwa asikafiki bangcolela siyakhona, kodwa sesiyabona sekungalena nje thina esihlala sisethemba lethu usuyesaba ukuhamba ngaphakathi. Nomuntu uhamba uqondisa amahlombe sekukhona okukhona emahlombe uwabhekise phansi uthi kubaba angitshela abantu ukuthi kwenziwane ethemba liyasetshenzwa bangcwele. Sisensukwini zokugcina impela uma ungakajabuli manje angazi uzojabula nini. Noma uhamba ngaphakathi usuyezwa ukuthi hayi asisesodwa, kodwa uthi baba ngicabanga ukuthi usisodwa, uthi baba asibabazi ukusetshenzwa lapha bangcwele kunzima kakhulu, kodwa ngomnikelo wena eliwenza la ethempelini sinamandla ayinqa. Angazi bangcwele angazi, kodwa futhi ngiyaqinisa ke umuntu ongakujabulele lokho esikubukayo emlandweni. Uthi ubaba wephethe inkonzo ngeviki edlule uthi emlandweni sikhona izinto ezithi mazenzeka kuphoqa ukuthi ibhalwe phansi.
hayi umhla ka-28 angeke usuke emlandweni, angeke usuke umhla ka-28 emlandweni. Asikaze sikubone ukuthi ubaba amemezela umhlangano kuseli inyanga eziwu-8 ukuthi ungene kulakaya khona. Sisemlandweni bangcwele, sisemlandweni bangcwele, hayi sisemlandweni. Noma ngampela kunjani kodwa sisemlandweni ukuthi umuzi waseThemba Lethu wakwamenyezela umhlangano kuseli inyanga eziwu-8. Kuthini kuwe njengoba manje kuthiwa kuzosetshenzwa nje uthini? Bengifisa abangcwele njengoba ubaba esho namhlanje siyagcina uyaluza kuloya muntu, sesiyesaba baba uMshumayeli, asisesodwa, sesiyesampela nesango sisavula manje siyalivala. Kodwa bengakuhle bangcwele nje sizosebenza nomunye aqinisekise ukuthi mayebuyela la ahlala khona akaphethe lutho ekhukhwini, ngoba wonke umnikelo esinawo owonyazi. Amen. Baba uMshumayeli uthuma ingane encane kakhulu namhlanje, ngicela ukwehlela ngezathu baba, inkosi ibusise nebusweni. Unayi ngicela ukubonga bomama nomkhokheli wenu, ngicela ukubonga bomama nomkhokheli wenu. Hayi ngisho kancane, ngicela ukubonga bomama nomkhokheli wenu. Njengoba ngithi inhlanhla ayibeka amakhanda yonke ithi libomvu ikhanda, hayi kodwa likaButhelezi engikwenze 14 uma nilande i10 ton yetruck eShoprite yithi ukudla komhlangano asuthi senzani thina 23 ingasehlula yini i10 ton kwa Coca-Cola silanda 24 packet package lokho ku 24 phakathi. Bathe imali lethatha kubo kodwa bathulile. Ungasehlula yini u23 silande ukushoda kwebhuku iphakethe ngo23 ufike ugcwale la nikushuthe bese nikuthumele emafonini silehluleka. Aketho moment balikushintshi imali kini hambani ku23 nilande itruck kwa Coca-Cola eyophatha umhlangano njengoba omama bahambe balanda itruck eShoprite. Siyabonga bomama, sicela uNkulunkulu aligcine kuleli thempeli. Nalo lokuthanda endala ekuthanda ngalo ushembe uNkulunkulu akamphinde. Athi mayethu uNkulunkulu uzethemba lethu lifisa ukumaphezulu kumenzela khona. Sicela uNkulunkulu mayifika abone inhliziyo zenu zihleli kuye. Athi mayikhiphe ubusiso zinamathele kini. Siyabonga bomama, siyabonga bomama into endiyenzile nilanda itruck eShoprite bekuthi ayodiliza ukumaya komhlangano eThemba Lethu. uNkulunkulu uzoletha isibusiso, siyabonga. Amen. Sicela kuyivana inkonzo hlabelela mhlaba u-90 akakafilandelile bomama ngoba lifike namaveni amabili okumaya kuseyilo lodwa. Kulo mnikelo ochaza ukudubazana ngangikhetha inhlanhla la ekhaya ngathi ayisebenze nabashuku kwake kwajabha indoda ngakithi kuyilezi insuku. Le ndoda yayinkulu ilingana no2.2 bahleli uphuzulu iphupho. Ngibona amawudlule embazwayo uyeke lo mgwaqo obheke ezantsi kunomuzi lapha. Le ndoda iyazi ukuthi yenkulu ngoba kusuka abantu eCape Town bezothwala kuyo, kusuka abantu eGoli bayothwala bafuna ukucela, kusuka abantu eThekwini bayothi ihleli kuyaphuzwa. Ixoxela lamadoda ithi akekho ongangami emhlabeni, mina ngazi ukunika abantu izinto abangenazo. Kanti laba abantu abaxoxelayo bezwile ukuthi unyazi luyadlula lemzimkhulu eManguzi. Kwathi kuzwakala imoto zazithi wi.
bathi vutha amadoda lapha nomama bashiya injemane bayohalalisa emgwaqweni. Uma bebuya ayithukutheli indoda ifana nesele ligcwele usawoti lingafuni ukuphuma endlini. Icasulwa kanti ukuthi ibitshela lamadoda ukuthi akekho umuntu omkhulu emhlabeni. Laba bantu bashiya yona bayishiya notshwala bayohalalisa. Uma ebuya amadoda athi hayi sitholile ibusiso sibone ngamehlo unyazi. Kuzobe kusho bani lokho? Ayivalelisanga le ndoda yasukuma yama yababheka yathi yasese le ndoda Dr. Ushembe yawudla umuthi. Abantu baxoxela indaba engaka mangimkhulu kangaka. Bangishiya notshwala babuye lapha abantu baphethe ibusisa idlula lapha mina enginika abantu. Hayi ngisafuna ukuhlala phansi ngicabanga le ndoda ukuthi lo muntu ewudlayo ewulandaphi. Kuze uNkulunkulu bangcwele. Amen. Ivaliwe inkonzo. Phambaniseni 211 mhlawumbe 211 bese tweswe